angiphili ekhanda angiphili ingqondo yami thatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye awaqonda mina sengaze ngazamkela noma ngelulu ukungamkela Nkosi yamkela ukuthi abakwazi ukungamkela ukuthi mina nginjena sengaphenduka ihlaya nasesikoleni mangiqhamuka bakhombana ngami bathana imbheke nemini engaqondanga angiqondanga ukutshela usizi lwami kodwa nami bengicela ngangijabule ngoba lokhu ushintsho empilweni mina sengavula isibelethweni sikamama kwaphuma isidalo sinjengami noma sebembiza ngomthakathi ngicela ngangiphethe ngobende ngayidla inyama nakazi lutho sifanela nami ngila funga ngiyagomela akazi lutho ngempela uNkulunkulu kuphela kwaowazi mina ngikwazi ngisho ukuba nomngane ngitshele nje ubani ongavumi ukuba nomngane ofana nami ngitshele nje khuluma nami ubani onganika umuntu okhubazekile njengami ithuba lokuthi asiveze